Abameli bakaMagashule bathi akulungile ukuthi umbuso wethembe ubufakazi obethulwa nguMagashule ekhomishaneni kaZondo. Declaring that the indictment, and as far as the applicant, that's accused one, is concerned, is premised on evidence obtained from the Judicial Commission of Inquiry, being the State Capture Commission. Bathi bazi kahle ukuthi umbuso wethembe ubufakazi bukaMxolisi Dukwana ngecala elithweswa uMagashule. They are clearly relying on the evidence of Mr. Dukwana, who testified before the commission in 2019, if I remember correctly. Umbuso wona ngakolunye uhlangothi uthi kulula kabi ukubona ukuthi uMagashule uyabandakanyeka kuyona yonke lento. To prove this case is not difficult. All you got to do, my lady, is to look at the records of the Free State relevant department and you'll find common cause, no compliance with 217. UMagashule ubhekene namacala athinta ithenda yokususwa kophahla lwe-asbestos lwemizi ese-Free State. NginguCalvin Dludla wezindaba ze-SABC.